Yabona into engaka-advise ngayo la. Tshintsha ama-locks namhlanje. Okay, baba Phoyisa. Ngibonga ukuza kwenu. Uzenza njalo. Dlamini. Ngikhathele yonke lento. Mara sithanda sami. Uzwile uDr. utheni? Once wathatha lamapilisi uzolala ubuthongo obumnandi. Ngeke usasophola usuku. Vula. Abuyile Vula. Yeah, baby. Abuyile mina. Angwaboni mara. Ufuna yenzeni baby? Wabulala. Go downstairs Vula wabulale. Mara baby wabulala kanjani? Amashindlu yonke. Mali. Akhe kwenzakalani la Watholile. Uyazi ngitholeni? Thole lokhu mali. Isikhafu esinegazi lapha ekitchen. Why sinegazi? Ngicela ungitshele khona into ofuna ukungitshela yona engayazi. Angazi Vula. Awukwazi ulibone. Mbali. Uyangiconfuse igazi leli, igazi lomuntu. Uyithathaphi? Kwabizwa inyanga edumileyo ukuba izokuhlamba ikhaya kuze kusuke obumnyama obuza ngempizi. Kodwa kufuneka siqaphele ukuba kaloku inyanga zibona izinto esingaziboniyo. Ithe ingena inyanga yawuchana umhlolo. Wayazi nento enziwe nguMbali. Siqedile. Ikhaya lakho seligeziwe. Umoya emibi ngeke iphinde ibuye. Kodwa kungathi kuzoba khona isidingo somunye umsebenzi. Isithisho leli linye lani manje? Angazi. Ngobo busuku uMbali walala ubuthongo obunzulu obuthobileyo. Kuthe kunjalo zabuya impisi emathongweni. Uphuphu ngathi zingene egumbini lokulala zimtya zimqonga imilenze le zayitshaya phela. Baby. Yini kwenzakalani? Inyawo zami. Inyawo zakho zenzeni baby? Azikho ngathi azikho Vula. Kwenzakalani? Angizizwa ngathi azikho. Vula angikwazi ukuzinyakazisa. I told you there's nothing wrong with your legs and spine. I've done every test. Libatla ke tsenga. Sama ngoma sangomeni. Uyanthoka mo. Sure, Hotmana. Nakopata tsa koloi. Yona sa. Le wena, modimamele wena. Yabona yona umuzwa usafuna ukugezwa manje. Sakufuna abantu esigeza umphefumulo. Uchaza ukuthini masuthi kumele kugeze umphefumulo? Uvakashela njalo impisi ebusuku. Akunjalo? Yini impisi? Ihayina baby. Yebo baba. Zizwa legazi elisezandleni zami. Kodwa time man which esenye mistake le nto and le hayina yakhona le ay akalali ebusuku man. Akashiya ukulandela. Hamba mfana hamba. Hamba. Yabona mawungakhuluma iqiniso ngeke uzukuthola ukuthula ngoba ngeke ziyeke le mpisi ukulandela. Futhi nawe angeke uzohambe. Bali baby. Acela ungitshele sithanda sami ukuthi kwenzakaleni that night please do. Cela love. Vula ngicela sami ngithi ngisafuna ubala. Bali angaqedi. Bali. Yeka hambe. Hozana. Yabona mfana malo ukuthasa le ntombi yakho. Igazi lizogcina lisezandleni zakho. Ezandleni zami. Ungizwile. Hamba mfana. Thokoza. Hamba. Hamba mfana. Hamba mfana.
hambela hamba. Vula ngekele. Ngekele. Ehle kuhlaleleke ngaphandle. Shawa umoya. Moya wani? Shawa umoya Vula. Honestly Vula, angisazi ukuthi ufuna ngithini ngoba ngikutshelile iqiniso. Mali. Ehle uma ubhekile ne, uzibonela ibhari wena ne. Wawuloku ngishasha. Ngisho ukuthi ukholwa isangoma awukholwa umfazi wakho. Ngikutshelile. Okay, ngishayisa ihayina and I'm having nightmares and I can't move my legs. Ufuna ngithini? Yazini mali. Ngidiri makari manje, yazo. Ikhanda lami ngiyalithatha kahle. Awungiphi into enengqondo, awungitsheli into eright mali. Don't mean ngiphi ingqondo. Vula, ngiyacela. Cha siyeke lento lo. Please, I'm so tired. Mali ngiyokha 2 minutes yazo. Only 2 minutes ungitshela ivali or else ngiyaphuma ngiyahamba la endlini. Uyangizwa? Vula, why are you treating me like this? Mbali, everything is about you Mbali. Uphila impilo yakho ngathi awutrowanga Mbali, usenzela umathanda. I want kids Mbali, ngifuna inqosi mina. Wena uthi hey ngimodla, awufuni bantwana. Mbali, ngifuna ungiphekele ukudla ngidle ngigawule ezabanye amadoda. Wena Mbali, you can't cook. Hey, ngimodla nginesifika. Mbali, ngifuna into eziningi Mbali and awuziboni wena. Anginanesikhathi sami nawe embedeni Mbali. Please man. And khona manje se-HIV. Enye flop egrot. Khona manje awufuni ukungitshela ukuthi kwenzakalani. Mbali, ngiyahamba. Ngicela ungitshele ora ngiyahamba Mbali. Okay, hlala kanjani? Vula. Vula. Ukutshela iqiniso. Khuluma Mbali. Ukulalela. Angimbona angena estradini. Mbali. Oh. Unena umuntu? No, I mean angazi baby, like bengisaba, azake ngiphume ngaphandle baby ngiyaxolisa please. Yes. Mbali. Wenzani? Mbali ngiyathatha ngusabogata. Vula. Mbali, angifuna explanation yakho Mbali. Ubulala umuntu and then uyistebengu Mbali. And then ngishada istebengu. Sabe Mbali, sabe. Sabe Mbali. Vula. So, go kene mo kuleng ya go wa Foster Khan. Even though motswala ona re go thipa. A re khutlela mogaganyana to the moment when o bona motho ba this figure e kena motseleng o go boneng gantlantle. Ngibone ngathi shadow so ayikho sure. So nako no bona segithi seo ke o bana o no sa tse diprisa. Ha? Did. O no te bua ka. I did, Baba, but it was too late. So eleletse no re ne le motho ka tseleng. Police detective. Guys, I think he is leaving. Oh, yes, it did. But that was not the worst thing. The worst thing is how you motho o mo sia ka paletse fatshe a shwa. That feeling how you jwetsa how teta wetsa ntho jwalo. Mr. Nyoni, thank you very much for utlisa mosadi wa hao. O ka lokoloa ya hae jwale. We can close this investigation. So detective. Mele wenzakaleni after le HIV yonke le. Ntho nka o jwetsa yona fela ke hore hit and run. It's a very serious offense. Re tlo buka mosadi o in. Re mo charge. Baby. That's not choice. Umthetho. Okay. Ke tlo isa ko the senior sergeant who will officially charge you.
e ne e le nna ne re sebetse bosiu ba teng re entse roadblock re batlana le koloi e utsitsweng ya jeep eo o ne o e kganna ke kene ka tseleng ke re ke o thia mara what did you do? You ran me over. Wa ntse ke rapalletse fatshe jalo ka ntja detective ne ke na le ha gone go lelekisa because he was looking out for me. I wonder if there's one thing e ke rata ka spirit sa lapa laka ke spirit sa dihaena. Yes, ke sona se o thotseng sa o tlisa mo monna. Justice is justice. It shall be served. No matter what. Ngobo busuku walala tshum okokuqala emveni kwexesha elide akazange waphinda waphupha ngempisi. Ihantle ke lonto ngoba kudala engisalala ngoku angalala iminyaka emithathu. Uthe kubuyeni kwakhe emva kweminyaka emithathu wafika umyeni wakhe ebhacele kwelinye ilizwe. Ke bendithilo linzima elibani. Mhlawumbi wanyibilika nalamkhenkce usenhliziyweni yakhe.